ngoba iyaphela ivelo into zasemhlabeni. Lithi soNkulunkulu ninganako kwasemhlabeni kodwa bhekana kwaphezulu lapho ukuphila kwenu nikufihle khona. Kodwa abangakufihlanga ukuphila kwakhe kuJesu bazothi bawubhekani phezulu. Ayikho into abazoyibheka lapha, abafihlanga lutho. Umuntu oyebank umuntu ofihlile something. Kodwa ungafihlanga lutho ngeke umbone nje sondela kuma ATM. Noma uhambela le kude. Na uthi woza ngapha sona yathi ngizofunani. Yazi akafihlanga lutho lo. Kodwa abafihlile babona njalo kancancane sese ku ATM sebeshaya uline ba ku ATM bafihlile laba bantu. Na uthi uyababheka nenzani kangakuthiwa hayi sifihla into zethu la. Lapha siyalapha nayiphuma yedwa nami ngiyalandela. Nayiphuma yedwa ngiyalandela. Kodwa bangafihlanga lutho ngeke kubabone. Abalokothi basondela bafihlanga lutho. Kanjalo nabangazange bakufihla ukuphila kwabo kuJesu ngeke basondele kwiparadise lakhe ngoba bafihlanga lutho.